ayibona sebebadala ukuthi hayi impilo inzima ngempela. So ke nali business lethu li fully registered, ilandela yonke imithetho yase yakwa US government. Siyazi ke bafethu ukuthi whatever business ekhona malinga regulate nje ku government should leyo nto leyo ayikho. Ingakho nathi baye basikhuthaza ukuthi la eSouth Africa singavula ama training centers mahala nje without ukuthi asazi. Ingakho entity musungana nje uya lapha kwa SARS ufika ubabuza ukuthi entity mnawazi bazokutshela ukuthi ya ukhona uya regulate. That is why government nabo bonke abantu abasuke emkhakheni ehlukahlukene bayasijoyina la ekhaya. Thina uma stand bethu kwama training centers sithi sifika nje sithi sifuna ama training centers ukufundisa abantu bethu ukuthi bagene ku technology, bazi nge technology, benze imali nge technology. Bathi kwenziwani simchazela ukuthi lana sizokwenza imali. Sikufundisa software ukuthi usebenza kanjani software, and then musu right ke siqhumanise nenkampani ezokunikeza imali. Bathi siyangena. Nanoma ikuphi ithi ya ku dealership amandi amakhalad angena, kungena wonke umuntu. That is why le nkampani lena siyakwazi ukuthi selapho ukhosini so address abantu ngale lithu ukuthi abantu abeze bazoqashwa la ngoba phela kumsebenzi lo siwenzayo. It's because of registered. Awungeni lapha ufufusa ungasazi istory sakho. So ingakho le nkampani i-registered nala South Africa sinazi certificate lapha ekhombisa ukuthi sisebenza ngokusemthethweni. Ingakho nala ngaphakathi mangabe ukhona umuntu ozama uqola umuntu sibiza amaphoyisa azomlanda la ngaphakathi ngoba phela khona abanye abantu abazana ngaphakathi bazosebenzisa ithuba ukuthi badle wena, hayi nina nidlana nje ngqo nina. Ya izona zonke lezi certificate. So naku ke ibank lethu RNK indlela security ngayo, i-security iqine ngakhona. Nawu kwayiwena mnikazi wayo uzucasuke ukuthi kodwa yini kodwa ngempela nabo abantu bengivalela imali yami. Mawukhona okwenzakalayo nje bangakuqondi kahle, nakho ne device yakho, i-device yakho uregister ngayo wafaka imali yakho vele la umuntu imali yakho ayi-operate uyena oyibonela imali yakho, awunikezi umuntu imali la. So kuleli bank lakho makwenzekile mhlawumbe uloke in ngenye device mhlazana ufuna ukuwithdraw imali bazoyiphindisa emuva, uyakudraw bayiphindisa emuva until uzuvele mnikazi ukuthi yimina bengizama ukuwithdraw bese bathi awushuthe sibone wenze nama video usho nesikhathi owenze ngayo le video le. Musu uploadile bese bathi bambe phone yakho kanje uveze leli page le business lakho le app yakho yase bank kubonakala ukuthi uwena nomnikazi we account kuyimali beyiqaqa imali yakho because of security. Akekho umuntu onga access imali kwibank lakho ngaphandle ukuthi wena umnikeze imvume ukuthi abe ne access ebank lakho. Akekho. Angazi ukuthi yini le enenza ukuthi nidomeke mase kumele umuntu mekukhohlisa thina okay athina ama logins wakho uvela umnike ithini le pin yakho kwi-ATM wenza sure ukuthi le pin unikeza yona akusiyona lena nje lena oyikhohlwayo ungayicreate unikeza ipin le ATM lena oyisebenzisayo uvela umnike. Odo ukuthi uyaloga in kwibank lakho ayinako usangeniki umuntu uyagijima webank imali yakho sebayinqule yonke ngenxa yani wena umuntu omnikeze access ebankini lakho. So naleli bank ke leli engilishoyo mangikhuluma ngo blockchain encryption, leli bank li encrypted kwi blockchain. Blockchain ufana wonke amabhanki ala eSouth Africa areporta kuphi kwi South African Reserve Bank. Ungasazi lokho
wonke amabhenki ale South Africa reporter lapho. So any transaction oyenzayo i-reporter lapha. So nakhona ke kulamabhenki a digital wonke a reporter ku blockchain. Yingakho noma u requesting withdrawal ufuna ukuyitesta nje ulala uvuke mhlambe ngabo 1-2 ubone ukuthi ngeke iphume. In less than 3 minutes sokusise bank lakho lapho withdrawele khona. Ngoba akekho middleman. Awuphendi la kuzokushaya 24 hours isaphenda imali. Ingena nje same time. Kuma crypto exchange in 1 minute imali isuke isinga kuwena. Now mungena la ekhaya wenza KYC, i-real name verification. Awukwazi ukuwithdraw imali bangakwazi la ekhaya. Ingakho mangabe uqedile ukuregister lana wenza i-KYC bakuverify musu uqedile ukuverify u-applyela u$5. Government regulation, multi authentication. Sinabo Google Authenticator. Ziningi indlela zama security o secure ngayo imali yakho ngoba ama funds ayi asset yakho. Kumele nje wa protect nje ngayo yonke indlela. Ingakho la endlini mangabe uregister make sure ukuthi ubhala phansi ungakhohlwa. I-technology le. Batabadala nazi ukuthi ngonyaka ozana uqoshwa manikhohlwa ama password. No uqoshwa ngempela ngoba manje kaphani bakhathele nabo kuloku nidinone ngikhohlwa ama funding password. Ngikhohlwa ama logins password. Bazavela banixoshwa kanti ngithanda kabi mina. Nayi entity development prospect. Njengoba ngikhaza ukuthi vele i-entity iyalida ke nge-technology. I-entity iyalida nje nge-technology iyona ethatha over ngoba kulento ye-AI kuya ngokuthi ubani owumaster kwi-AI uyena obenefitayo. Singabeka into eningi ngoba vele izinto ezisebenza nge-AI ngisho nasebhedlela sazoshintsha zonke izinto. Niyibona ama-robot akhulelwa. Hayi akhulelwa pha manje ama-robot. Mase nikhathele nje ukuzala niyalapha ama-robotini. Ama-robot azonizalela ingane ayikhulise. Anikaze niyibone loo nto. Hayi nina hayi ngiyanikhaza. Yeah, so njengoba ngikhaza ukuthi lana sine entity sine RNK kuzoba ne-entity members. Sibathathu ke la. Sonke ingathi sizokwenza imali. Ngikale ngayichaza ukuthi imali wena ufika nayo akusiyona investment. Akusiyona ukuzothenga ipackage kodwa imali yakho ozosebenza ngayo. So uyangena ke la ngemali yakho uyifaka ebank lakho. La ekhaya sebenza twice a day ngo-1 nango-5. Ngo-1 khala alarm yalicima uyahamba uya ku Fluffy Chat lapho esixhumana khona ne-entity. Ku-entity ibona basinikeza i-guidance, ibona basilulekayo, ibona basifundisayo nge-technology ngoba ibona ba-recruitating ukuthi sibe ingxenye yokukhulisa le project. So ke into enzakalayo ke nakho i-entity yasinikeza instruction ngoba siyazi ukuthi lapha kwi-global market ukuze access liya mali liya ngeke uzoyi-access ngaphandle ukuthi uyi-trade. It's either you buy it or sell it. Ukuze access imali kwi-global market mele uyi-trade. It's either you buy it or sell it. Kodwa ke ngeke uvele uthi hayi othi ngiyobhaya uma ngiyongena emarket without information. Ngoba uzothi uyabhaya kanti wena bekufanele uyodayisa lapha. Ngoba imarket iyehla iyenyuka. Kuyimanje umuntu ungena khona nje ku-red kubovu. Kodwa asazi ukuthi kubovu suke kwenze njani, ku-green suke kwenze njani, asinayo information. Kodwa ngenxa yokuthi siphethe i-entity iyona esenzela yonke into. Ingakho umsebenzi wethu la ekhaya awupheli awuqedi ngisho 30 seconds suqedile ukusebenza. Muthi ke uyadelaya only 1 minute. So